Kunomuntu ozobuza ukuthi ngabe-ke la umuphupho umuntu ongasekho kungasho ukuthini. Siyalithola kibo elifana leli livela laphana-ke ku-over 30 cele 44 igama elinjena over 30 cele over 38 over 30 cele 44. Uthi-ke ngicela ubuza la umuphupho yena umuntu ongasekho kuyena okuphakela ukudla. Igama kuPastor Charlie Nyoflika. Ukubalulekile okufanele sicela kwena ukuthi ufone kuphela kusongo-9 ekuseni ka 5 ntambama nakhona iba ngumlandeli we-channel. Ungawusendisa WhatsApp, ungasendisa ama-SMS, ungacela futhi ku-WhatsApp, ungacela ukuthumela ama-SMS. Ngicela ungafone ebusuku ngoba usuphophile ebusuku ngo-10 ebusuku. Ungawenza ama-video calls. Udaba-ke la lokuphupha umuntu ongasekho ekupha ukudla. A dead person, a person who is no longer with us, giving you food, giving you meal, giving you breakfast or lunch, whatever. It's the best dream ongaba nayo. Ngoba nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhle uma ekunikeza ukudla. Lokhu kusho ukuthi wena usukuhlinzeka ngento eyisibusiso, usukuhlinzeka ngento eyimali, noma ngento umsebenzi, ngento umklamo noma ingcebo ezokuphilisa. Ukuthi suke ungalindele okuhle, ungaba isibusiso sizofika mhlawumbe silethe imali, silethe umsebenzi, umklamo noma inzuzo noma ingcebo. Kodwa kupha oluhlume kunikeza ukudla. Sho khona ukudla ozokuthola ukuze ukwazi ukwenza njani ukuphila. Number 2, futhi ke la umuntu ongasekho sikuthela inyopho oluhlume kunikeza ukudla ngoba lokho ngasho ukuthi ke lindele ukuphiwa inhlanhla yomsebenzi ozokholela kahle noma kubhizinisi ezokunika imali ethe qaqa noma ezokunika imali eningi. Noma lezi imali osi-applyile sezizophuma, lezi imali obhizi ngazo zerafu sengahle iphume. Noma lezi imali ze-grant uthola imali eqolo mhlawumbe isizophuma uyithole. Whatever money that you have applied for, ngenzeka mhlawumbe applyele NSFAS or applyele loan funding etc. Kodwa sokusho ukuthi kukhona ukudla sokuzokuthola ukuze wena ukwazi ukwenza njani uphila. Kodwa sivale kanje. 3, kwesinye isikhathi yenzeka umuntu ongasekho kuba upholile lokunikeza ukudla osokulikhomba ukuthi ngenzeka umufi ukupha amandla ukuze ukwazi ukuphila, ukwazi ukumlungisela futhi lati noma ukumenzela isithebo okumele sifake phakathi mhlawumbe lokudla ekade kukhombisa kona. Ngoba ngenza let me say ube kupho inyama yenkukhu, yes it may be inhlanhla but also kuyakhomba ukuthi mhlawumbe kufanele uma wenza isithebe wenza ilati ayibe khona inkukhu noma uzobona lapha ebekunikeza mhlawumbe KFC Nando's maybe umufu uyafuna ukuthi mawenza lozokwenza kumsebenzi okuyisithebo noma kulati ayibe khona le nyama, akube khona lokudla akukhombise kona ekade kunikeza kona. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ke akakulonde kubusise. Be blessed.